kodwa uJehova uyakwazi. Ngoba bangabeka amabala, kodwa uJehova uyakwazi. He knows me. He knows me by my name. He knows each and everything. Endlula yona uyakwazi. Uyaziwa emazulwini. Uyaziwa emazulwini. Igama lakho ulilobe ngomthofu. You are known emazulwini. Uyaziwa emazulwini. uJeremia wayenama-failures. uJeremia khona la ayefeyila khona empilweni. uJeremia bazalwane wayengathandwa. uJeremia wayengalaleleki. uJeremia akekho umuntu efuna umusa. uthi uJeremia ngakwazi useyihlule esibelethweni sama wakho ngakuba ngakwenza umprofeti. wena nomngakuza ngabe umprofeti.